Wathinta abafazi. Wathinta abafazi. Wathinta abafazi. Wathinta abafazi. Wathinta abafazi. Ngizodla ngirobha ngala. Azile ukuzodlala. Wathinta abafazi. Wathinta ibokodo. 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 Phansi ngamaspaza shops amazayizayi phansi. Phansi ngeyikole kuthiwa igcwele ama-South Africans awanandawo phansi. Phansi ngani imphakathi enhlalisa abantu abakufika phansi. Phansi ngabantu baka-Home Affairs abathatha intshontsho ngenxa yabantu bakufika phansi. Phansi ngey'nkantolo ezingasilaleli masithi abahambe phansi. Phansi ngamaphoyisa athatha i-cold drink phansi. Phansi ngama-South Africans asapotha amazayizayi phansi. Phambili nge-South Africa phambili. Phakama South Africa phakama. Thina lizwe elethu. Thina lizwe elethu. Awu siyabonga ama-South Africans sanibonani. Sanibonani. Ikhona. Ayangizwa kahle. Nakhu bezothatha izwe lethu sikhona. Nakhu bezothatha izwe lethu sikhona. Asavumi. Asavumi. Asisavumi. Sithi siqala lapha eborder. Sifuna ini? I-border gate. Sifuna ini? I-border gate. Asithi border gate. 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 Asitini-ke lapho. Asitini lapho. Saze safa ama-idea omkokotelo. Safa ama-asylum seeker ngawona ama-asylum seeker. Sithi wonke umuntu oyi-asylum seeker kabe asylum seeker ngempela. Ayikho i-asylum seeker ezovula isitolo la. Uma uyi-asylum seeker ugcina ngokufunda noma uthola umsebenzi nje ohambisana nomyalelo we-asylum seeker status. Niyezwa? Ningalokhu nilalela abantu ko-social media bethi ngiyi-asylum seeker ingakho kunesitolo sa-Rajbansi la. Sithi phansi ngey'tolo zabo kufika phansi. Uyeza umkhwanazi uyeza. Umkhwanazi baba. Manje ngoba angifuni ukugcina amaphoyisa ekhona. Kodwa sizofunda ama-demands, kodwa ngingakawafunda ama-demands ngizocela nje ngokukhulu ukuyithoma. Umaphoyisa abe sinhlonipha. Yebo. Abe sinithanda. Siyabathanda abantu bamkhwanaza ngithi? Yebo. Siyabathanda amaphoyisa ngithi? Yebo. Ayikho into eyisistepe njengokuzwa labantu bokufika bejabulisa ukuthi bazokhipha i-cold drink. Basho njalo, akusho mina, akusho bona. Akusho mina, akusho bona. Beniwa ama-roll-on. Khipha ini? Khipha i-cold drink. Beniwa ama-roll-on. Bakhuluma ngamalini lapho? Bakhuluma ngo-50 rand. Athi umuntu ukhipha i-cold drink u-50 rand. Udayisa kanjani izwe lakho ngo-50 rand? U-50 rand. Siyacela amaphoyisa. Siyacela ukuthi
ukuthi angadayisi ngezwe isithunzi senu. Cela ningizwe. Khona soqeda. Umkhwanazi wenza omkhulu umsebenzi lapha. Wabeka impilo yakhe engcuphekeni. Ningamdayisi ngo50 rand. Ngishaba u100 rand, ngishaba u1000, ngishaba u10000, ngishaba u1 million. Izwe ayikho imali elingana izwe lakho. Ayikho. So sizocela ukuthi sibambisane namaphoyisa ngoba agcina amaphoyisa phela nathi sinephutha. Nathi siyaphetha. Angithi nathi abasebenza back room. Uhlaliswa kanjani umuntu onganawo amaphepha ongamazi ukuthi uba? Phela ke sengiyekile. Umthetho awuvumi immigration ithi akekho umuntu ola eSouth Africa kufanele asize umuntu wangaphandle ngoba lokhu uphula umthetho. Kodwa kunakho konke sekuzohambisa memorandum. Siyacela amaphoyisa. Mina nginesicelo sodwa nje futhi esiphekwa lesi. Cela nifunde umthetho. Ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubone ukuthi eshinto engekho ebhalwe phansi kodwa akwazi ukudlula phambili ayenze into errong. Umuntu ongaphandle kunenhlobo ye-ID ayiphathayo engafani neyethu. Ama-ID esesiwabonile thina la awase South Africa. Umuntu abanjani umuntu wangaphandle abo Imran bani kodwa ebhala ukuthi wazalwe eSouth Africa engawazi nje lokukhuluma a single language yase South Africa. So siyacela manje ukubambisana asindeleli and it's too much for amaphoyisa kudingakala amasosha. Amaphoyisa na ama-individuals njengoba nasiyisa ama-individuals yabo. If kodwa ningakwazi ukukhuzana njengoba nathi fanele sikhuzane emphakathini yethu singayinqanda lenkinga. Nkosami. Laba bayawasaba amaphoyisa bese ngasemakubo. Kodwa wale South Africa abawasabi wale South Africa. Alamba nje lawa. Abawasaya. Asisho ukuthi abashawe thina. Sithi thina abahlonipha umthetho kuphela. Cha sithi abahambe. Sahloniphani uniform amaphoyisa. Thina abahambe amanesi othisha. Abantu esikhule abathintwa emphakathini. Awudlale nje ephoyiseni, awudlalele nesini, awudlalele ukuthisha. Sesicela leso sithunzi samaphoyisa esibuye. Siyacela nani bahlonipha amaphoyisa ukuze nabo bezobonisa amaphoyisa ahlonishwa. Siyacela ukuthi sibambisane phakathi namaphoyisa siyacela. Okay. Sengizofunda ke memorandum la ngizosho nje izinto esicelayo kuphela. Right? Because yinde. Esicelayo sithi sicela ukuthi kube khona i-mass deportation yama undocumented foreigners. Okusho ukuthi bonke laba bangana amaphepha. Mhlawumbe nje noma ngaphuma nga-3,000 ngosuku. Bese siyacela futhi and kule ye-mass deportation ney'nkantolo zethu ziyangena. Kukhona isikhulu la samaphoyisa, kukhona nesikhulu se-NPA sikhona lana. Sizocela ukuthi babambisane ngoba esinye isikhathi amaphoyisa athi siyabopha thina sibayise enkantolo bayabagezela. Kanjani umuntu onganawo ama-documents uthi uthola i-bail? Uthola i-bail? Ngoba fanele agoduke. Manje nabo sithi abalalela umthetho. Bese siyacela ukuthi mabaprosecute ababoshwe kodwa futhi siyayithanda naleyo ukuthi kuthiwa ngazi ukuthi mebeboshwe bazoboshelwa ngasemakubo. Umnandi la eSouth Africa kuthiwa badla kathathu ngosuku. Lapha emakubo kuthiwa abazi ngisho isikwa. The reason bangayihloniphi imithetho yala eSouth Africa ukuthi benze izinto abangebazenze emakubo. Bese sithi futhi siyacela futhi i-program yokubambisana namaphoyisa no-prosecutor bethu ney'nkantolo zethu yokureclaim ama-building ethu asekumbe point bakwethu.
nje edrobheni abantu bakhona bakha imjondolo phakathi ebhilidini kanjani bayakhala abantu bathi ngangihlala la nabo gogo bethi kade bekhala bathi ngisasihleli kahle la kwafika laba kwathiwa siphume khipha kanjani umuntu wakini wena uwazi kahle ukuthi ugogo omdala uzube nesibindi sokuhlangana nabantu bangaphandle nokhipha umuntu omdala abasenabo enye into esicelayo ilento yama-business license please ama-business license ngiyanicela nisukumele le umnotho wama-tuck shop is worth ama-billions. I think what 23 billion into enjalo last time we checked. No thatha kanjani lo mnotho nonika abantu bangaphandle. Nibaniya kanjani? Ngoba nani nihleli niyababuka nibaqashisa ipaza shop emzini yenu. Nithatha ama-container akwahaweni nonikeza abantu bangaphandle. Niyenza kanjani leyo nto? Umuntu wangaphandle ukuze akwazi ukuthi abe nesitolo la kufanele abe no5 million. Yiphi isipaza shop esino 5 million la? Manje indaba sina isipaza shop khona. Indaba khona isipaza shop eSouth Africa. Asikho isipaza shop esenza u5 million. Mawusuka ngaphandle uza la. Ngeke usuke ePakistan uzovula isipaza shop la. Kanjani? Usuke ePakistan ushiya wonke lamazwe uzoza la. Ngobani? Ngoba sihlonishwe. Isithunzi seSouth Africa sizosibuyisa ngenkani. Isithunzi sethu njengama-South Africans sizosibuyisa ngenkani. Yes, lokhu sithunga abantu bokufika ko-social media la bethi siyavilapha asisebenzi bahlaniphile kunathi kanjalo ama-hard worker. kodwa ba-afford-ke ema-private Enye into esicelayo sicela ukuthi kuboshwe kakhulu futhi arrest and prosecute all government officials abadayisa ama-documents lapha ka-Home Affairs. Siyacela ka-Home Affairs ngosasa baboshwe futhi bangadlaliswa baboshwe. Kukhona abantu iy'mpilo zabo yimile namhlanje ngoba baney'ngane eziwu4 umuntu akaze kodwa abe nayo ingane. Abanye banama-ID ngoba i-ID yakhe isetshenziswa omunye umuntu. Yaze yongenela uMiss South Africa. Azathi ufuna ukuyosibela ezweni kodwa uthatha i-ID yomunye umuntu. Nana niya ukushada nalabantu nithi nikhonzothola i-50 ninemkhuba. Ngizonitshela ukuthi nathi abantu besifazane sinemkhuba. Sinemkhuba. Ave nikuthanda ukushada, ngisho ningashadile. Nishadele u350 ngenyanga. Hayi bo ushada ungalotsholiwe. Ungakhishwanga ngisho imbuzi. imfuku yona Hayi bo. Alright, bese siyacela prioritization of citizens kuma healthcare facilities. Angeke ngisakhuluma kakhulu ngale ngoba izomqhatha. Our system is letting us down because people are suffering. When you go to the hospital, you will leave your house at 4 a.m. only to come back at home at 6 in the evening. People are suffering here in South Africa. Our health system is letting us down. People, wake up. Yes. Support our volunteers at the hospitals. Yes. They need you. We need you. Hey, South Africa needs you. Alright, siyabonga ngisizwile sangishongo lutho mina. Angishongo lutho nge-health, right? I said nothing. Angishongo lutho. Alright, okugcina bese sicela i-visible policing and radical program to arrest all undocumented foreigners who are running drug cartels. Viva Mkhwanazi, viva! Viva Mkhwanazi, viva! Babophe Mkhwanazi, babophe!
usefikile umkhwanazi usefikile. Sizwile kuthiwa khona ne-Big 5 lapha kuma-drugs babophe mkhwanazi noma ngabe ubani ophezulu osesikhundleni esiphezulu akababophe. Ayikho into yabo ngicela ukunifundisa ngale nto yama-drugs yabo le mpilo yobumnandi ayikho into esibulele njengale mpilo yobumnandi. I-youth ethi iyajiva kuze kuse baphuze kuze kuse bese mase besibuka bathi sasingekho ebusheni bakho right. Asinankinga thina nalokho kodwa ebusheni bethu ayengekho ama-drugs. Ebusheni bethu sasibahlonipha abazali. Ebusheni bethu sasiye ey'koleni siyofunda. Ebusheni bethu sasingamithi sibancane kangaka. So siyacela abantu ama-drugs aseyibulele i-South Africa hayi kancane ayikho into esibulele njengama-drugs. So siyacela bandla lento ama-drugs ukuthi ilungiswe. Siyacela ngiyengezwe isimanga ngifuna ukusho la kukhona wonke umuntu ngoba if ngiba nenkinga naleli phoyisa ngizosho ukuthi ngasho. Khona iphoyisa la kaMasha ngilazi igama lakho kodwa ngilokhu ngifonelwa njalo abantu bakaMasha. Uyalazi wena nawo amaphoyisa. Kuthiwa khona iphoyisa la kaMasha elidayisa ama-drugs. Yaziwa nje. Yabona ukuthi yaziwa. Nisuka sanithi nasemlazi manje nisuke ningawaceba ingane amaphoyisa. Okay, omake. Ngifuna ukuthi ngoba khona amaphoyisa ngizonika abantu abawu-3 ithuba lokusho ukuthi aniwabophi ingane amaphoyisa, aniwaceba ingane. Amaphoyisa ayaniceba first of all. Uthi ubika inkinga yakho kwiphoyisa, iphoyisa lambe lokusho usiza kwakho siba nenkinga. Ugcina seku-useless uma uthi yoripoti iphoyisa edayisa ama-drugs ngoba ligijima lotshelo zakwabo lidla nabo ama-drugs. Bese bekukhandela uzungu ugcina sewubulewe iwona amaphoyisa. Noma ungakhona uqala ngalolo dokotela ozosafaka isitamukokweni uhambe nesitamukoko kuphele kanjalo. Ngiyasaba ukuthi sihambe siyoripotha emaphoyiseni ngenxa ukuthi mawufika e-police station amaphoyisa amazobika izinto ezinjalo awasithathi notice. Kukhona nje ngicela ukugoba khona elinye la iphoyisa mina elangixosha kade ngithi ngikhipha abantu bokufika la ngixosha lento engenzayo ayikho. Ngizokhuluma ngomoroti ngaphezulu. Ngizokhuluma ngomoroti ngase-Home Affairs yaka-Aslab lela labokufika. Uzongena ngalo yamgwaqo layana. Ngingakuthatha ngikufake phakathi abantu abasebenza la e-police station abasebenza la kumoroti. Kunamazayiza ahlaphana aqwayizisa iy'ngane abadayisisa ama-drugs. Ayaziwa if I report mina personally nga-reporta mina ukuthi nabantu abadayisa phana bakhe bazotha intshontsho wangitshela kuyaxelisa ama-voice notes la njengamanje. Ukhokela ama-drugs evalela usisi wami laphayana emqwayizisa ngenkani uyimanje uhleli laphayana akaphumile umvalelile wamshisa ngamanzi uyimanje ukhona laphayana. If you can go there njengamanje uzobafica abakhona laphayana.
kakhulu bayabosha baphume ngakusasa bayakhokhela angazi ukuthi kwenzakalani kule nkantolo la masebefike sebeboshiwe la angazi ukuthi kwenzakalani laphayana I am risking my life njengamanje namhlanje ngizokhuluma la njalo no anginedaba ngangifika because i-damage sebeyenzile last week bengifihla ingane eshoni 4 months yet ibulawa wona ama-drugs lawo abawafida khona laphayana bayiqedile vele i-damage asebeyenzile I hope ukuthi ngiyezwa la baphala i-NPA laphana ama-authorities angazi ukuthi ni-prosecutani laphayana if abantu bezoboshwa ukuthi beyaphuma ngakusasa I really don't understand ukuthi how can you grant someone a bail who is not a citizen of South Africa uthi akaphume akayephi granting that person a bail you tell that person where to go because no muntu lo kumele ngabe uyathatha adeploy back to ezweni lakhe sithathele like we are fine Okay. Ngifuna ukubuza nje la ngoba sesifike ku point lesokugcina ngoba sifanele sisayine imemorandum bese siyadedela izikhulu zethu ukuthi ihambe. Mangaka abantu la bazi umuntu odla ama drugs la phakathi kwethu. Shoot is okay. Mangaka abantu abazi abantu abadayisa ama drugs la. Okay, sesayibala. Okay. Intenzo manje sesiyasayina but into engizoyicela ngizocela humbly ukuthi mhlawumbe sicela ukuba ne-session namaphoyisa ne-NPA la sizoba khona ne-solution mhlawumbe ngokuhlalisana sibambisane umphakathi namaphoyisa ngoba bathi bona bayabazi bathi kodwa i-barrier ilabo amaphoyisa nenkantolo. That we would like to have a session where it's the police, the NPA and the community, where we can say, because the community is saying that they know where all the drug activities happening, but the problem becomes the police and the courts, because they arrest or they don't arrest, then they go to court and they are let out. So we would like to find a solution because drugs are destroying this country. We would like to see a future in this country. We would like our children to have a future in this country. We know, personally I know a lot of police who also said that you arrest someone and then you get a call from someone up there that says let that person go. So we know and understand that both parties have challenges, because sometimes the police will say it's the same community that houses these people and they don't want us to arrest them. So we would like to send the olive branch and request that we kindly please have a cooperation for a better South Africa, where we can put South Africa first, where we can put the children of South Africa first, in collaboration with the police and the NPA. So we would really like to request that, and we humbly do so. We're not here to attack and point fingers, because like I said, both parties are to blame, because we know the community also has a role to play, because they keep these same people in their communities. But they're saying that if we bring these people out, we need to be sure that when we're taking them to the police will take them to the courts, and the courts will arrest them. That is all that the people of South Africa are asking for. And I would like to kindly, humbly ask that we hold each other's hands and make this happen, because it's not going to work if we're doing our own thing in silos, and the police are doing their own thing without the community and without the NPA, and the NPA is doing their own thing without the community and the police. So the only way we can make this happen is if we do it together. So we'd like to sign the memorandum, but before I do, I'd like to hand over to Zandi quickly. So before you sign the memorandum, I'll not be long. I want to give you a responsibility. Now, I'm not sure if you were here when I brought forward elders whose homes have been hijacked, because the hijackers are getting help from the very same court. And now I'm going to task you to please look at these documents.
I suspect there's fraud here, but I'm not sure. If they are your documents, and let's help these elders. Now, I'm putting this on public because I'm also going to ask the police to help us because we're going to remove those foreigners there. Thank you. Please don't work against us. Let's work together. These homes belong to those elders. They have the title deeds for the properties, but they have been pushed out of their homes. Can you take the responsibility? So this is just one or two of them. There's plenty. There's about 15 or 20 that this office needs to look deep into. I'm going to send them to come to your office. Jacinta will have your direct number so that you guys help them. If you have to, unfortunately, you're the regional court. Okay, so I'm asking you to take it up to the highest court that, not the highest court in South Africa, but the highest court here, so that we help these grannies get their properties back. But today, we are going to remove the foreigners living in those houses.